Hey unciphileke no amen namhlanje akekho ku amen ke namhlanje. Amen. Kanti ningamavaka kangaka. Hallelujah. Hayi bancela siphuthumeni siyezwini lenkosi. But sibe nesikhathi esimnandi kakhulu siyambonga nje uNkulunkulu bangcwele. Sisakuyo ke i-theme scripture yethu uJudges chapter 6 uverse 14 la esithi khona hamba ngalamandla onawo. Uthi ke ufundeka kanje bangcwele uJehova wambheka wathi hamba ngalamandla akho umsindise uIsrayeli esandleni sakwaMidiyani angikuthumanga na. Amen. Baba busisa ukufunda kwezwi lakho namhlanje kuze kube phakade. Amen. Kusemoyeni wami nje bangcwele ukuthi njengoba sikule nkonzo la isithi khona Lord we are bringing our bodies as a living sacrifice sinikela uqobo lwethu kuwe nkulunkulu sithi senze ngokuthanda. If sidinga pruning, may you prune us. If we sidinga to be rebuild us. If sidinga to be reshaped, we are saying, Lord, may your will prevail when it comes to impilo zethu. We surrender our ways, we surrender our wills, we surrender even our thoughts. May you influence even ukucabanga kwethu. And ungagcini lapho, may you put a guard on our mouth so that when we speak with wisdom and we speak with it being in line with izwi lakho nkulunkulu. So that's what we've been doing lonke le viki besinikela thina uqobo ukuthi nkulunkulu, you know, we've been praying for the nation, we've been praying for the community, we've been praying for our neighbors, we've been praying for the issues that are happening around South Africa. And sometimes we focus more on what is happening around and forgets ourselves. Sometimes we become so busy about izinto that are happening around, even at our home, our children, our husband, our bosses at work. We get so preoccupied with izimo zempilo and we forget ourselves. Ukeke sihlale enyaweni zika Jesu ke simhlalele Nkosi yami bomata ni busy bangcwele siphila kwisikhathi la khona impilo ibusy lifestyle. There is so much that is going on. Kodwa kule viki besithe no, let's take a pause, let's breathe. Bese siyohlala enyaweni zika Jesu sizwe ukukhuluma kwakhe njengoba ethi nje ngifuna nihambe kulonyaka, ngifuna nihambe ngalamandla lawa enginiphe wona ngoba uNkulunkulu ufakile amandla. And you know ukuthi amandla ethu bangcwele ngicela ukubeka lokhu beclear awalingani, and it's for a reason and it's for a purpose. So no need to feel inferior mawuyibona engathi mhlawumbe izikhwepha zakho azilingani nezikamfundisi uNdlovu noma izikhwepha zakho ayilingani njengazamfundisi uCiya. In fact, in the kingdom of God there is no weaker vessel. Let me put it like that. Khona yini kodwa ongizwayo? In the kingdom of God there is no weaker vessel. Kodwa ngoba ngifuna sibuke lento sibuke kanje. Pastor Rose will agree with me. Mangabuya kumakhenika uhambisa imoto noma ngabe yini into yakho ke ephukile edinga the attention kamakhenika. Umakhenika mayiselungisa imoto yakhe ephukile usebenzisa izipayinela size abangafani. Ngisho kungathiwa wena uzazi size 14 kodwa ngeke ulivule ibhawodi size 6 elidinga isipanela sa size 6. Ukhona size 14 kodwa umakhenika uzokuthatha kubeke eceleni bese athatha lesipanela lesi size 8. Ngobani? Le bhawodi elidinga uqhaqwa manje lidinga isipanela esincane esizofitha unumber 6 kuze kwenzakale lo msebenzi kulungiswe noma bethiwe engine yonke yemoto noma gearbox kulungiswe lento that is at fault in this car. So niyabona bangcwele ukuthi sonke in the kingdom of God ungaba wena usipanela 14 kodwa uyamdinga usipanela number 6.
Mhlambe wena ungayibona ukuthi ayi mina ngiyisipanele esincane, ngusipanele number 4. Let me promise you, umakhenika angeke khona ukusebenza mangabe wena ungekho. Angeke khona ukusebenza umakhenika mangabe wena size 4 ungekho eno size 14 bodwa. Sinjalo nathi in the kingdom of God. Mangabe nje kukhona size 14 bodwa asizukwazi ukufunctiona kahle. The body of Christ uzathi nginiphiwe iziphiwo ezahlukahlukene, so that you may edify umzimba kaKristu. Ngiyafisa kule platform ukuthi nonke bangcwele nizibone nibalekile in the kingdom of God. Unyaka uqala ngifisa nonke in this platform outpouring family uzubone ubalekile ukuthi wena awukakwazi ukushare uqaqabule njengo Pastor Rose akusho ukuthi ayikho into uNkulunkulu ayifake kuwe esidingayo. Sicela ukuthi ungasirobhi kulonyaka bangcwele, sicela ngasirobhi of iziphiwo uNkulunkulu anikeze zona. Ningayideleli iziphiwo uNkulunkulu aniphe zona. Ningayibukeli phansi iziphiwo uNkulunkulu aniphe zona. Akuzona ezenu. Is to serve the body of Christ. Is to edify umzimba kaNkulunkulu. Mawuthula wena uhlala uthi hayi mina ngiphiwe, uyasilimaza ngoba manje kunalento uNkulunkulu angayifakile kithi kodwa ayifake kuwe. Mawuthula uthula nento ezosiza thina. Nawe kukhona la khona obaleke khona. Each and every one of us in this platform, we matter before God. And you do matter in my heart. Ukuthi ngoba mhlambe angeke ngakwazi ukuyivula inhliziyo yami nibone, but nginithanda ngokwahlukana ngokwezigaba zenu. Kimina akekho omkhulu kunomunye futhi akekho ongcono kunomunye. Nginithanda ngothando nje luka baba uNkulunkulu, uthando olusanele olufanayo sonke. Yebo kungakhona laba engithi mangabe se izimo impimisa kakhulu ngiqhezuke ngiphume nabo ngithi ake sikhuphuleni sike sikhuphukele entabeni phezulu ke sibashiye laba abanye laphansi. Hayi ngoba wena lapha phansi ungena ingoba mhlawumbe isinda kakhulu lemeko engisuke ngidilana, but wonke umuntu in this platform is very important. Ngiyafisa ukuthi as besikade sithi we lay down our lives, besindlala phambi kwaNkulunkulu, besithi we lay down our titles. Mangabe ubuzazi ukuthi wena uyidirect emsebenzini kule viki even ama title adebekwa phansi, even ama crown abantu abakasithwesa wona besiwadlala phansi. Sithi uNkulunkulu, we are just babies, we are kids before you. We lay down our lives kuze wena uphakama ukhule, so that sizokwazi ukukuzwa ngendlebe likamoya. Ngoba masifaka ama crown lawo sifakwa bona abantu siyasiphakame size siphakamele izwi. uNkulunkulu yenza ukuthi you start questioning the voice of God. Siyambonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu siphile lelithuba bangcwele. Lelithuba leli alandile kodwa futhi libalekile kakhulu. Ngiyalithanda futhi ngiyafisa ukuthi ngithi bring this into your attention ngoba manje kunalento le ethi mangabe besikade sihleli noNkulunkulu sizile ngisukudla and we think ukuthi manje we are twisting God and arm. No, ukuhlala enyaweni zakhe sizindle ngaye sizile ukudla, it's more beneficial for us. La khona where we kunama habits awayo endleleni during the time yokuzila ukudla sifuna uNkulunkulu. Kunezinto esidila nazo eziqhathakayo endleleni. Mhlawumbe nje inkinga yakho bekuse unale bad habit yokungakwazi ukucontrol ulimi. uNkulunkulu helps you during isikhathi sokuzila ukudla ukuthi la where you are weak khona uNkulunkulu athi show up strong, athi build you, athi shape you, athi make you so that you can become the better version of yourself. Nawe uzoma ngesikhulu isibindi, nawe uzoma ujabula ukuthi hey bazalwane ngangingekho nje, hey bazalwane ngisuka kude nalo uNkulunkulu. Baningi abanye bethu singathi masibheke emuva la isuka khona noNkulunkulu sithi hey maye uNkulunkulu uyabekezela,
wabekezelela nami uNkulunkulu. Azathi uDavide, kodwa uyini umuntu? Uyini umuntu kuba umthande kangaka? Uyini umuntu kuba umlandelele kangaka? Wasilandelela uNkulunkulu ngisho sesingasamkhonzi nakahle. uNkulunkulu waloke patient with us. Elokithi, come on my girl, come on my girl, come on papa, come on father, woza, come on my brother, you can do this, you've got it. Yes, it's okay, you have fallen, rise up again, rise up. You have fallen short, athi my grace is sufficient for you. Athi come on, rise up. Oh, vuka uyithathe thuntuthi dust mntana sekhaya. It doesn't matter. uSathane uzama ukukhumbuza ukuthi uwile, umtshela usana ukuthi you are too late, bekumele wenze sure ukuthi angivuki. The fact ukuthi sengivukile, oh, God has got a plan for me. Ubusuku ubuya phambili bazalwane, backward never. Asisabuyele mumva. Ngoba lento esifumene ayishiwa, sigijima nayo nalamandla esiphiwe wona. And let me tell you something. uNkulunkulu othi, othi meet us at our expectation. Whenever we come before him with a heart full of expectation, our God comes and meets us where we are. uNkulunkulu mangabe when you empty yourself, uthi uNkulunkulu pour upon me, uyafika uNkulunkulu ongeza amandla. Lize lithi izwi lakhe nokongenamandla. uNkulunkulu uyandisa ikhwepha. Hallelujah. It is him who's at work in us. Webangcwele asizenzanga. No one in this platform should boast. Asizenzanga kodwa sifumana umusa wakhe, senziwe nguye. Wesipanela number 14, wesipanela number 6. Angazi wena kozoyiweya ukuthi wena usipanela number bani. Anginazi ukuthi wena uthi mawuyibheka uyibona usipanela number 18. Kodwa let me tell you ukuthi une role ebalekile oyidlalayo, and you are needed, you are important. Ubaleke kakhulu. Okugcina nje bangcwele sesizokhuleka sengizovala. I'm getting hot. Yeah. Ukuthi siphuma enkonzweni yokuzila ukudla. Ikhona lento leyo ukuthi we are on fire ke, kade sikhuleka siwumlilo. Yonke into izocruise nje manje usuzovela nje ufaka ucruise button imoto ihambe kakhulu. Oh, let me disappoint umntana sekhaya. Wathi uJesu masifunda in the book of Matthew chapter 4, I think when you start from verse 1 uya ku4, siyabona lapho ukuthi uJesu, listen to this, this is very important. Note this. uJesu was led by the Spirit. And amount uyabuka lapha eBhayibhelini, uSpirit is in capital letter S. That means it's the Spirit of the living God. Nize ningadideki nicabanga ukuthi mhlawumbe uJesu was led by eminye yemimoya imdukisa. No, after esezila ukudla 40 days and 40 nights, iBhayibheli lithi the Spirit of the Lord yamholela in the wilderness, la khona umlingi ayamlindele khona. So nathi siphuma enkonzweni ebalekile namandla, sigcwele umlilo, siyavutha singamalangabi, siyashakhanda labaka, siya uproota, siyaplanta, siyadiliza, senza konke, siyabopha, siyabinda, we loose in the name of Jesus. Sisemandleni. Kodwa let me tell you, mhlawumbe abanye benu nje namhlanje sothi siqeda nje sithi amen, sitha ya sengikhona bengilinde wena. uJesu uNkulunkulu wathi eqeda ukuyozila uSathane wayesemlalele 5 to esemlindile. Emlindela uthi kuyena ngoba uyazi vele ukuthi ulambile. I mean ade fastile 40 days and 40 nights. Wayelambile uJesu. Usethi kuyena, if you are the Son of God, tell these stones to become bread. Uzokulinga ngalento. Bangcela uSathane ishanu, uSathane iqhinga, usomaqhinga. Angeke akulinge ngento ongayidingi. Niyazi abancane, angeke uSathane aze akulinge ngento ongayidingi. Uzosebenzisa into oyidingayo. Mangabe it's money that you need, uzovele avusa umuntu ozokwenzisa icorruption, athi yenza ukuthi wena uzobuthi uthatha ipercentage yakho. Hayi ngizokunikeza, uzothatha nje u40%. No one will know.
ukulinga ngalento osuke uyidinga nawe ubala ucalculate ukuthi yazini mangamnceda lo muntu le mali le izokhava zonke izikweleti zami ngikwazi ukupesha la nala uyibone nawe upesha bazalwane uthi hawu ngingakhava lokhu yazi ngingakhava ngenza ukuthi nokuthi kanti isitha asikusizi singa expectele anything in return. Be careful. Abanye benu nizothi ndilika kule fasti uzobe vele eselindile nehwanqa lishapu egqoka ibhande limesha necathulo uzuthi uNkulunkulu wami ade kuphi sonke lesikhathi uthi nangu uBoaz wami, here is the man I've been praying for. Oh Nkosi yami emkhulekweni ngoba anginazi ukuthi benikhulekelani njoba nilethile kuNkulunkulu, angazi ukuthi yini lezi zinto ebeninginxusa kuNkulunkulu bese uSathane kulethela a counterfeit into ecishe ifane nayo kodwa okungayona. Uthe umama izolo mayishumayela athi ngibeka umamzanele day wathi bazalwana sibanqabene oIshmayeli, asifuna oIshmayeli kulonyaka, sifuna oIsaac bethu. Asihlaleni noNkulunkulu enough. It doesn't matter how long we wait on him, we shall wait on the Lord until oIsaac bethu bafike. Asibaceli oIshmael. Be careful bangcwele, not every door ezovuleka njoba siphuma kule nkonzo yokuzila ukudla. Not every door is opened by God. Even uSathane uyayivula iminyango. Siyambona manje ngendlela akhanive ngayo. Futhi uSathane ke nize ngadideka uyalazi izwi. uSathane uhlalile nolizwi. EuLucifer eyingelosi ezulwini edumisa kunyakaze isihlalo sobukhosi uyalazi izwi. Yabona nje ukuthi la usho kahle uthi when you are the son of God. Usithi if you are the son of God khuluma phela phezu kwalamatshe watshela phenduke abe isingwa. Ngiyamthanda kodwa uJesu ebangcwela sibambeni nayi iphethini. Nayi iphethini siyanikezwa. If uSathane enyonyoba enyonyobele ehlebezela, this is how we answer. We say it is written. Kulotshiwe indaba ilapho. We silence the enemy ngokuthi sikhuluma izwi likaNkulunkulu. Lithini izwi likaNkulunkulu mayelana nezimali zakho? Lithini izwi likaNkulunkulu mayelana nehealth yakho? Yes, sebekhulumile odokotela bakunikeza ama report, but izwi likaNkulunkulu lithini lona? Ngoba phela is a benchmark. Whatever God say in his word sibambu kusho kwakhe and it settles it. It settles the matter. This is how we will respond. 2026, when the enemy comes in, we are saying like a flood, our God will raise up and stand up. We shall stand and declare and decree that it is written. Izwi likaNkulunkulu lithi silisho mayelana nesimo sokubhekene nazo. Webangcwele kuzobaleka ukuthi silidle lelizwi ngoba manje whenever uputshuza iColgate kuphuma iColgate. When you are pressed in the corner by the enemy kuyobuza ukuthi izwi eligcwele kuwe yiliphi. Kuyomele uhoshe ngoba kunezikhathi kunezimo la khona ekungekho nesikhathi sokugijima ukuyovula iBhayibheli bese isimo sikubuza ukuthi udleni, ugcweleni, ubhodlani. Kuyomele uthulule lokho okudlile. Asilidleni bantwana bakaNkulunkulu izwi likaNkulunkulu. Silidle ligcwale kithi masibhodla siyekela ukubhodla amaRussian, siyekela ukubhodla oKFC, ake sibhodle izwi likaNkulunkulu. Sithi the Lord is my shepherd, I shall not want. uJehova umelusi wami angiyikwaswela. All my needs are met, all my bills are paid. I will never be broke another day in my life. My God shall supply all my needs according to his riches in Christ. Woo! Glory to Jesus. Mayethu uSathane ukushaya ngeqolo, ukushaya ngogula, uthi ngemvimbo kaKristu Jesu mina ngaphiliswa. Bese uyasho ukuthi nawe sifo ngisho kungathiwa uza negama elikhulu kangakanani lonke nalelo gama odokotela balesaba yabahlepha noma kuthiwa uyicancer yabalelwe emhlane kaJesu mhla ethwetshula. So ilungelo lami, isabelo sami, it's my right, it's my portion to be healed. Ngakho ke you speak to your body where it's paining, where it's hurting. Ukhulume nomzimba wakho uthi lalela mzimba wami, izwa izwi likaNkulunkulu. Oh
Jesus, by his stripes I was healed. Bese uthi lalela-ke, hamba gula ngiyaxosha. Ithempeli lamoya oyingcwele lolu akwazi ukuhlala umoya oyingcwele kuhlale nokugula. Bese uyaxosha ukugula. And call yourself healed before even udokotela kunika i-report. Whose report will you believe for 2026? I don't know about you. I don't know, but mina nginqumile. Yabona njengoba besikwi-fasting and prayer, nginqumile ukuthi the only ears zami zizovuleka. Zizovulekela uNkulunkulu. Zovulekela izwi lakho ukuthi wena babuthini. Wena babuthini. Glory to Jesus. Izwi lithini? Nkosi uthini ngalesimo? Ngiqala ngaye kuqala, ngimbhekile as the author and the finisher of my faith. Abangani bami bayoza second. Ngiqala ngoNkulunkulu kuqala. Yebo ngcwele, akungabi ize lokuzila kwethu ukudla. Akungabi ize, may it not be in vain. I pray bantwana basekhaya. I pray, let's get real with God. Isikhathi siyahlupha. Isession isizo expire. Let's get real with God. You know, Lord, my prayer is, if it's not coming from you, I don't want it, Lord. I rather wait. Ngamane ngihlekwa yizwe uNkulunkulu futhi alihleki mina, lihleka wena. Ngoba mina bayazi ukuthi ngikhonza wena. Bayazi ukuthi ngingowakho. If God is not the one who is giving it unto me, I don't want it. You can keep it. You can keep it. I don't want it. Unless it's from God. Then my answer is yes, Lord. Yes to your will, yes to your ways. It's yes all the way. uNkulunkulu engathi anganikhumbula abantwana basekhaya. Mighty God, singenzi leli viki ize. The sacrifice yokuzila ukudla. You know, sinukelwa KFC. Nawazi uKFC unuka kamnandi kangakanani mangabe ufastile. Uyalazi lona ipapa elishila ukuthi lunuka kamnandi kangakanani mawuzila ukudla. Ungeke ukwazi ukulidla. Baveleke angazi abanye bengodela abahlala eNewcastle abayazi. Uke nje uvele nje umuntu bayike wavula uphotho. Jesu awuzibeki ngisho kuthi uyathanda. Uyabona nje la photho uyawucisha. Amen. Uzulingeke iphunga lawo nje. Kodwa simile ngoba silokhu sithi it is written. It is written. It is written. Bantwana basekhaya ngiyanithanda kakhulu. Oh my God. Isikhathi yisimpela esiphoxayo. I'd like to invite some of you. Ngizongena manje ngizoshumayela online ngo 9 o'clock. 9 o'clock I'll be preaching. It's an international platform. Bekade kushumayela abanye abefundisi from overseas, from Zambia, from all over the world. So namhlanje manje ngo 9 I'll be preaching there. I will post the link on the platform, even on the status as well. If kuthi unasi isikhathi, please ngangijabulisa nje mangithi ngivula amehlo ngithi Nkosi yami nangu umfundisi uchiya bese nje uyasho nje uthi amen mfundisi, uthi nje hallelujah mfundisi. Lokho kuyonginika namandla to preach it bangcwele. I'm standing amongst the giants of faith, you know, great men and women of God. Sometimes uyayibona nje umncanyana uyibona ukuthi kodwa uNkulunkulu wayongi-expose nje, wafuna ngihlekwe yizwe, kodwa manje la ngibamba le verse esime ngalo, hamba ngalamandla onawo. Bazalwane, ngiyanithanda kakhulu. Isession yethu ya expire. Ngicela samukele ufefe. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando luka Baba uNkulunkulu, nenhlanganyelo kaMoya oyingcwele mayibe kithi sonke manje kuze kubuye uKristu elanda ibandla lakhe. Amen and amen. Be blessed family. Nikhonze kahle kusasa emabandleni. Asihlangani ke kusasa ntambama. So sihlangane on Monday. I love you very much. Bye family. Thank you Jesus.